Yebo, ngabalandela ngenani, angilala ngezinsukwini, bathi kulula. Ethi sithwalo asina bungozi, ngabona izinyembezi ezindaweni zami, ngikhumbula kodwa kunthasela nemphumela. Isithwalo sami asasenzi lula lutho, impilo yangibeka lapho ngikhona. Isithwalo esisindayo empilweni yami. Mi ngengane yami bazothi kulula bakhulume nami. Manje sasigcine nini ukwenza amaphupho? Awulondiwe. Yini msankosi yini? Yini? Hawu, ngakhuluma ngathi asikade longikhuluma lana awunginakile nje lokhu busy angiyibone into othi uyayenza lapho. Mamusa kahle mina mamusa ngihlangana naphi nayo yonke lento yenza la. Ngichazile kuwena msankosi ngathi ayikho into esengobuye ngiphinde ngikholwe ekhomemeni wakho ecatsha ngowena noma ungenzani msankosi. Ayikho into ezoshintsha ukuthi wena wenzeni. Ngeke ibuyise ingane yami yonke lento noma ungazamani. Kodwa awukwazi ungakhuluma kanjalo. Awukwazi. Ufuna ukukhuluma kanjalo? Awukwazi Londiwe. Sinomntwana esimlindele njengamanje. Hayibo. Sinomntwana lokho kuchaza ukuthi mina nawe senozama. Uyajabula ngoba uyazi ukuthi kuze inyamazana uzoyibambela ulokuzana isangoma sakho. Uyajabula, excited ngiyakubona. Ngoba phela mina kubeke ngami msankosi mina understand vele ukuthi yini osayihlalele la endlini ngoba ngishilo ngathi ngifuna ukubangedwa. Angikudingi. Hayi kodwa uyabona ke lento njengamanje yazi Londiwe. Ngiyimisela ukuthi ngingenza noma yini ngaphansi kwelanga ukukhombisa ukuthi ngiyimisela. Nale security lengazwani nayo lenkampani lapha no. Cha, suqalile. Ayikho into ongayisho. Wena le security ngoba sekwenze njani usufuna ukwenza manje noma mina kade ngangicela ngithi zama noma yona. Wena usuyini usufuna ukuyenza njengamanje? Mina Musa noma ungenza ayikho into yogciba lento oyenzile. As long nje leyo nto oyenzayo ingabuyisa ingane yami ngeke. Futhi ngisho ingane yami ingabuya angiboni ukuthi ngophinde ngikhoze lento oyenze yona. Yazi Londiwe sikule nkinga esikuyona njengamanje. Sikule nto ukuthi umntwana wami akekho njengamanje. Sikule nkinga esikuyona ilento ukuthi vele ngaso sonke isikhathi imizamo yami kuwena futhi ngiyadlala. Kube eqaleni wawungimukela mabe ngitshena ukuthi ngifuna ukwenza ethile ungasikhona ukuthi ungiphuthumisele ukuthi ufuna impilo engcono. Ufuna vele ukuthi phum. Kuphi Musa? Ikuphi okuzamayo Musa? Awungitshele nje kuphi wakuzama Musa ngoba wena uyacula wena Musa ukuthi uzokwenza into ethile. Phela wena unamaphupho amakhulu owashoyo kodwa ungawaqali. Kunalokho usukele into enkulu into enzima ubumnyama lo wasukela angazi inkinga yakho iyodwa awuneliseki yilona awuneliseki njengamanje sizofanele siphinde futhi sidlule kule nkinga esadlula kuyona Musa lo mntwana ozayo sefanele menqale efika sizofika phezulu kwezinye inkinga futhi no yabona ukuthi singabe nezinkinga animals yabona ukuthi sikwenzele kube lula futhi abantu singabe nezinye inkinga Musa ungabe nezinye ima cha ibambe ngiyazi uzothi asihlukane ngiyazi uzothi asihlukane
Cha, musabela- yini unemoya yini? Kulula nje wena sihlukane. Asihlukane. Imoya. Hayi kahle. Wazi ngemoya wena. Mina nawe Wazi ngemoya wena. ngicela yodwa kwena. Ngicela yodwa. Ngicela siye kulwa sobabili. Azizama ukuthi umntwana wethu singamthola kuphi. Sinomntwana ozayo fanele sibe moya munye. Awuyidingi into le. Ama-copies ami awazwabona. Hello ma. Ngiyaphila njani? Igazi lami ngengane yami bazothi kulula Untokozo. Hayi manje ngisamthumile ngisacela ukuthi ulinde kancane ngitshela mase sekhona. ayinabugozi kodwa impilo iyashintsha isithwalo sami ngengazi lami ngengazi lami Yabona-ke awume ngalamaphepha akho ngoba nje yonke lento eyenza la ngeke uze uyenze ngiyazi yonke yabona nje Musa yabona umhlaba wenkosi yabona impilo Yabona wena Mdlawu wamthatha serious. Mhlambe siyokwazi ukuthi ngabi nazo inkinga. Wena ungithathi serious wena. Awungithathi serious wena. awume wemusa ikuphi nje ungangenza ukuthi mina wena ngikuthathe serious uyabona impilo ngiphilisana nomsenkosi manje ngiphila ngamanga mina manje uma uyafona ubuza ingane mina ngithini ngikhetha ngiqamba manje ngithini ngitshela ke phela ngoba nonamanga ke awungitshela manje ngifuna ngaqamba usuku nosuku mama efona ngitshela umsenkosi ngitshele imapha amanye amanga ngifuna umama efona futhi mawuthi ngoba ngithe ingane sesitolo ngithini ngithi kephi ngoba nje lamaphepha obhizi nayo la into engekho nje uzama ukuthi mina uyangibribe ngalento oyenza la ngiyayazi ukuthi ayikho lento oyenza la uzogcina ngokwafuquluza kanje lamaphepha nawo uwashiye kanje Kodwa ngiyazama nje uzamani ayikho into oyenzama ngoba lento ngeke uzoyenza mhlambe ngoba vele wena ubhizi kakhulu nesangoma ngahamba uyofuna esinye isangoma uzociye ingane yami lezayo ngoba ngiyakubona nje ubujabule nje ujabulele lokho ukuthi kuza enye inyamazana ozokwazi uhamba uyinika isangoma zakho ngiyazama lana uzamani msankosi uzamani into engicela kuwena kuphela ngiyazi ukuthi yazi impilo yami yenza ibe nzima yabona nje lokho ngahlangana nawe mina nje ayikho into ehamba kahle ayike kunesinyama nje empilweni yami nje udayisa ngengane zethu yazi Musa mina ngiyazi into osayihlalele nami msankosi angiyazi into osayihlalele nami angiyazi futhi angiyazi kodwa shembe uNkulunkulu wami angiyazi hayi angiyazi Nkosi yami angiyazi Musa angiyazi ukuthi wena isibindi sokungibuka emehlweni angazi mina bengithi nje emva kokuthi ngithola ukuthi ingane yami uyenzeni uzongihambela kunalokho ufuna ukungihlukumeza ungiqambela amanga ungiqambisa amanga awukami shuthi nje ngoba isinkwa semihla ngemihla ukuthi nje mina lokho ingane yami ingakabuyi nje ngoba isinkwa semihla ngemihla futhi wena uma ungakaphumi nje lokho mina ngeke ngize ngike ukukhuluma mawusalapha ngamehla nje lokho nje usazokuzwa la endlebeni zakho kodwa uyazi ukuthi lento lenenzakala ukuthi ayikho right for umntwana uSuzana unendaba nalokho namusa unendaba nalonto yenza umehluko lonto le mhlawumbe indlela uNkulunkulu azama ukuthi angiphi ithuba lesibili ukuthi ngiyiveze wazi wakuthanda uNkulunkulu wazi wakuthanda boNkulunkulu wazi wangcono bowemusa wazi wangcono wena nje wenza izinto wena mase uNkulunkulu wena nje khona ngokusheshsha wena kwenzele nje omunye umusa wena hayi cha yajabula Mantokozo ngiyazi hayi engabe imuphi Mantokozo ungalele Mantokozo ngiyazi ngeke ngisivale isikhala sentokozo nalengane zami ngizivale isikhala sentokozo kodwa ngiyacela
ngicela ukuthi makube ithuba lethu sizama usilungise uthando lwethu ngiyacela silungisa ngoba njengoba ngade ngisho ngengane yami silungisa ngana khohlwa umsabe inkosi nje ayikho into yolungisa phakathi kwethu ukuthi wena unyamalale phambi kwamehlami we favorite kaGod ngoba ichashe mina ngiyafisa ukuze umthandazo othandaza uNkulunkulu wena nje ozenzela noma umuphi umathanda bese wena nje kuphele kanjalo uphinde futhi ekupheka inhlanhla ngilokhu ngikhumbula uthando lwenu impilo yami yahlala ngaphandle kwenu azilokho musa nje akusizi lutho lento hayi wenza umehluko noma ngasho ni enhle kodwa kumina ayisazwa kanje ngento enhle uyazi ukuthi imisebenzi ayikho kanjani uyazi Musa mina nginandaba yazi Musa noma ungathola umsebenzi manje kuthiwa wena anganoma upresident noma yini noma yini anginandaba naleyo nto mina ngisawenza umehluko mina lo nto anginandaba nje futhi nje angazi sizongishaya isikhathi yazi into bengicela anginandaba usushaya isikhathi vele nami nginendlela zami engihamba ngoba angazi ukuthi wonke lo dodo ngitshela wona ngisawulalelelana ngisahamba ngisesitofeleni ngoba nje ayikho nje into esile vele ekhulumayo ayikho nje amanga ngizisa ngamanga nawo namanga ngisahamba ngifuna impatho yesikhathi esedlula leyo mfudumalo engihlale ngayo manje konke sekwizinkumbulo manje sengisele ngedwa izandla zami azisekho lapho ngilokhu ngikhumbula uthando lwenu sami igazi lami ngengane yami bazothi kulula bakhulume nami ngiyangena uyabona ukuthi nginto yokudlala maqongo hayi umuntu akasakwazi nokuthi adle kahleke manje hayi man hayi ngeke mkhulu ngeke usenza kakhulu phela manje hayi yini man Musa ubuka mina ubona ukuthi nginto yokudlala kahle Musa weMusa ngitheni kwena izolo atheni amazwi ami izolo ngikhuluma nawe izolo ngitshela kahle ngithi Musa khipha ingane lapho uyibeke khona mkhulu ngitshene kahle ngathi ingane angiyazi ingane yami ngizwe ebuhlungwini lasi njengomndeni sidladlo lengane ngihlushwe nangu lo uyayidinga ingane yakhe lana ngangichaze kahle mkhulu ngathi ngicela siyiyeke lesithole indlela wenze njalo wathi wena nginovalo mina ngayenza lento le manje ingane uthi lahlekile iphutha labaniki nje manje ingane lahlekile hayi ngeke mkhulu mina hey angihlangani mina ngeke mkhulu izolo lokhu ebusuku kade kufika umphakathi la cishe ngafa mina mkhulu angihlangani mina nomphakathi into ngifuna ingane mina iyodwa ngizoyenza ngizovele ngibatshene manje ukuthi hayi mkhulu musa iyodwa ngizobatshena nje ukuthi wangiphoqelela mkhulu wangiphoqelela siyenze lento le wangiphoqe mina akekho abantu bangazi mina ukuthi angidume ngalutho nje wrong uma ke yabona ukuthi noma kongasiyona into yokudlala yabona isho ukuthi uzotshela umphakathi ukuthi mina ngenzani ingane uyaziyo ukuthi umaqondo nje uphilisa abantu uyaziyo ukuphilisa abantu nanongitshela wona nje yinto engekho leyo ukunalokho mina ngizowatshela abantu ukuthi wena uhlala lezi nyanga lezi mbumbulu lezi mina ngithi ngifuna ingane ngoba mina hey angisiyona into yokudlala mina sengathi manje ngehla ngenyuka fanele kungigcina ngehla ngenyuka ke manje ngizisa kulo muzi wakho hey Musa uyabona-ke lokhu engizokusho manje ngifuna ukungene kahle la ungene kahle la ekhanda uyangizwa ukuthi ngithini ngifuna ukuzwe kahle ungishoyo ukuthi ngithi uma liphinde lishone namhlanje olwesibili lolu suku uyangizwa ukuthini hayi awukwazi ukwenza lento awukwazi ukwenza lento leyo mkhulu awukwazi mkhulu ngeke uyangizwa ulwesibili lolu suku maliphinde liphela mfana wami
yabona mfana wami into ezokwenzeka kuwena. Kuncane lokube ngikusho ngomndeni wakho. Kuncane. Kulodwa kodwa sebuzinjani manje ayibona ayibo. Mfana hawu uMaqongo samtsheni ngani indaba ezimnandi kanjena. Hawu Inenkinga la, fanele ngiqale ngiphendule emndenini. Ugogo mntanami uyafona uyibuza ingane insuku zaphuma mkhulu. Inangu lokho sikafana umuntu wami la. Nangi nawo uma lokuzana uma Ntokozo nawe uyangihlupha la. Nawe futhi usulana manje ngeke mkhulu ngeke. Lento mkhulu uzongifakela amehlo lana mkhulu. Hey. Siyavuma. Mfana Musa. Ukhohle lokhu. Mkhohle umgijimi. Ivele. Mkhohle umgijimi. Awusasho ngani ukuthi unegazi elisha unelunga elihle lomndeni elizayo. Uyabona ngizoshaya sengathi ayikho into eyenzakalile sezwana. Ngeke mkhulu ngeke. Ngane yokuqala mkhulu angayazi ukuthi kuphi angayazi ngane yokuqala ukwazi yabona lokhuluma ngayo. Ngicela awukwazi ukuyenza lo mkhulu awukwazi ukuyenza lo awukwazi ngeke mkhulu ngeke kuphela lengane le ekunoma wengane yakho asebenze ngayo sezwana. Ngeke angivumi ingane yami ingakazalwa ngingakayiboni ukuyibona ngeke mkhulu ngeke Maqongo ngeke Hayi mana yabona ilolu uvale ngikhuluma ngani lengane asebenze ngayo lengane lena uma sisebenza ngayo lengane kuzobalula kakhulu sosebenza ibona manje ngicela ukuthi ufike esikoleni sami namhlanje ntambama sokhatela sokwenze njani manje mkhulu mkhulu yabona lento ufambisana isigodlweni leso senzayo manje yini lento oyenzayo manje mkhulu. Impilo yami senakuthula-ke nje manje akuthula nje akusekho-ke manje. Ukube ngangazi nangu nalogogo umntwana ngapha ngizothini kodwa Jehova Manje sengisele ngedwa izandla zami azisekho lapho ngilokhu ngikhumbula uthando lwenu impilo yami yahlala ngaphandle kwenu. Nyakukhumbula nyalilahla kahlala ngenhliziyo. Yebo. Ngabalandela ngenani angilala ngezinsukwini bathi kulula ethi sithwalo asina bungozi ngabona izinto ezindaweni zami ngikhumbula amazi kodwa kumthesela nemphumela
isithwalo sami asasenzi lula lutho. Impilo yangibeka lapho khona, isithwalo esisindayo